wabambana naye umuntu wasezulwini kwaze kwasa. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza into akade ngakaza yizwe. Wathi ngubani wena osuzungibambe kuze kuyasa? Uthi igama lami uJakobe. Wathi uyabheka ohlwini lasezulwini kathiwa we don't have Jacob here but we have got uIsrael. Igama lakhe alisokushiwa unguJacob but seliyothiwa ungu-Israyeli. Ake ngikhulume nomuntu ofuna ukubambana noNkulunkulu. Ake ngixoxe nawe onhliziyo yakhe uthi ngimamele umoya ongcwele. Ngidinga wena, ngidinga wena empilweni yami. Igama lakho akuseyuthiwa unguJacob kodwa from today lethiwa ngu-Israyeli, ngoba wena ungena emlandweni engakaze ebonakala. Ukwazile ukudela ukukhuluma kwabantu, wabambana naye umuntu wasezulwini. Elisha uyithola kanjani imantle? Angathi uyaphendula uElijah uthi lo yilo okwazi ukudela konke obekhulunywa kodwa waphokophelela ukungilandela. Uyena omukele the mountain. Kusengathethi umvuzo khona mawukwazi ukusilenza the crowd, ukwazi ukuthulisa amazwi abantu abaningi abakhulumayo kodwa ulalela ukukhuluma kukaMoya Ongcwele. Ake ngimemezele, uyalalelwa uMoya Ongcwele, uyalalelwa uNkulunkulu uyalalelwa. Kunomvuzo wakuzwa ukuqonda kaMoya Ongcwele. uMoya Ongcwele uyalalelwa. Abalalela uMoya Ongcwele abasezwa lutho kodwa bayaphokophelela ukukhuluma kwezwi zazi zasempumalanga ukuze nifinyelele la uJesu abekwe khona. Ake nithatha amehlo enu niwabeke enkanyezini, ningabe nisawabeka kwenye indawo. Inkanyezi izonifikile.